But ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda bese ngingena esigabeni sokugcina ke comrade nani bantu baseNingizimu Afrika namabhinca udaba likamongameli uCyril Ramaphosa. Umongameli uCyril Ramaphosa unesicwacwa ngaphezulu kokuba nesicwacwa umongameli ongazange abe nayo nencane inhlanhla ekuthenini asihole njengobaba wethu wezwe. Ngakho ke I'm challenging him as a president to resign with immediate effect. Cyril Ramaphosa must resign with immediate effect. We will use all social media platforms that we have because we are prohibited and we are red taped. We are prohibited ukuthi sikwazi ukungena kuma platform amanye awi-media ngenxa yani na ye-propaganda that is selling yokuthi thina asingakwazi ukukhuluma into efanele emphakathini umphakathi ozoyizwa. Sisemajele njengamanje kuphela unyaka kwaboshwa umongameli uZuma kwaba nenkinga eNingizimu Afrika ezingazange zibe isixazululo esibambekayo nesibonakalayo. Uronga kakhulu lokho ukuthi singama-Afrika singakwazi ukuthi sikulungise. Ubaba uZuma yebo ngaphandle kwecwele. Njengoba ke umongameli uZuma engaphandle kwejele kepha i-motive ne-principle that he was representing as a president of the country akakwazi ukuthi ke leyo motive leyo ife. Sidinga ukuthi it must be implemented. And uRamaphosa uqhamuka ne-attitude ye-white monopoly capital. And that attitude ye-white monopoly capital iyo kanye lena eyenza ukuthi atholakala senemali okudlula wonke umuntu obhekicele bencoma ukuthi upresident onemali mayintshoda sombuzo untshontshelane ebazi kahle ukuthi lento ayikhulumayo ubhekicele kayikho. It's just a pure politic. That is nonsense. Bhekicele qhubeka nje bembi lapha uhlulwe impilo uhlulwe ama-travel kodwa mase uzosangalela la ekutheni Ramaphosa akaloniqila akalona futhi iqona. Umlando nje wemali wonke nje webhekicele ucima sesengamanje uthi break in uthi break out. Ayikho imali eyake yahamba njengo-N3 isuka nje eThekwini iqonde ngqo iziyongena eGoli. Umlando wemali siyawazi shembeka awuNkulunkulu wami enjani Ramaphosa unenhlankani njengoba unesigcwagcwa esingaka sokwenyanya kangaka nje wena unenhlanka yemali nje suka wena imali wena nje wena wedwa nje wasatshalaza kwenziwa yonke into eyenzeka kuleli lizwe laseNingizimu Afrika wena wedwa nje unemali eqondile suka nje eThekwini iziyodikhatha eGoli ingajika ndawo imali ewu-N3 awusakubongela nsizwa yakithi awazi wanenhlanhla one Ramaphosa must resign due to iphalaphala leliyana elenzeke lapha elokujanele ekuthenini kutholakala imali ngaphansi kwama-trans. That is a disgrace. That is an insult to the South African society. One, lokuqala nje kuyicala ukutholakala nemali yasemazweni ngaphandle kwemvume futhi nemvume ihambisana nesamba esithize. Thina nje esesinamazwe ngaphezulu ka-60 sihambe emhlabeni jikelele siyawazi imithetho ehambisana no-SARS nehambisana nokulawula wezwe. That's why today I'm the president. Manje ke itholakala kanjani imali engaphezulu ka-66 million wamarandi apheka 4 million welokhujana wamadola aseMelika. Uqala lokho uyicala number 1. Kuyicala ukutholakala nemali yangaphandle engaphezulu kwesikali esithize. Kuyicala ukutholakala nemali yaseNingizimu Afrika engaphezulu kwesikali esithize. Kuyicala Ramaphosa unicala. Kuyicala futhi ukuthi kube nenkinga efarm lakho kube khona abantu abagqekezayo kube necala report eNamibia bariportele ijustice eseNingizimu Afrika. Yazi ukuthi kunecala eNingizimu Afrika elivulwe abantu baseNamibia bathola abantu nemali nezinto zokwebiwa ezingekho emthethweni bebathola eNamibia bafonela ijustice department yaseNingizimu Afrika. Konke lokho kuyicala futhi nakho lokho ukuthi wena ungakureport Ramaphosa ukuthi kunenkinga uyabona ungalireport icala uyicala ordinary citizen of South Africa. Phinde futhi icala lesine kuyicala Ramaphosa ukuthi wena lapha u-excited kwelakini eLimpopo usubona abantu enanilusa nabo inkomo lapha eSoweto nihlangana nabo laba ningama-colleague nawo Ramaphosa president uthola ukuthi wena usu-excited khulume into eyazi kahle ukuthi you are regretting it today. Wathi ngomlomo wakho ukhuluma ngomlomo wakho wathi akekho ngazi wena ukuthi uneplaza udayisa inyamazane udayisa izinkomo. Ubusho ukuthini president? Le statement engisisho njengamanje Ningizimu Afrika ngiyacela ningilalele nonke nama group abantu abamnyama
nawo belungu nabo bonke abantu baseNingizimu Afrika nama-political organization ukuthi ayilalele lento engiyishoyo ngoba ijule ngendlela esimanga. We got a big crisis in this country. Noma ngakhuluma kuhle ngani zakwethu kodwa iqiniso limile ukuthi sine problem kufanele siyisolve. Manje ngamagwala-ke nina nisaba kufanele silungise lento. Kuyicala ukuthi wena uzokhuluma ngomlomo wakho uthi akekho ngazi ukuthi wena unamaplazi udayisa inkomo nenyamazana. Yonke le mali yatholakala lapha wayithola through ukudayisa izinkomo nenyamazana, forgetting ukuthi ngesikhathi kwenza yonke lento nalesikhathi okhuluma ngaso isikhathi okwatholakala ukuthi thini izwe belivaliwe kwi-lockdown. During the lockdown ayikho into eyinyakaza ezweni, yonke lento kudayiswa kweyinkomo nenyamazane was not essential. And when we dayise kanjani ngakho ngoba kwakugunyiswe thina sizibhukuphukise ngabantu abamnyama sagunyiswa wena ukwazi uku-operate lebhizinisi lakho lase Angola, ibhizinisi lakho lase Limpopo phalaphala ibhizinisi lakho lenyamazana nenkomo nabelungu nibhansana nebatha engathi awunangqondo. So yonke lento leyo manje yonke lento leyo usho khona ukuthi ngempela ngoba thina sizilima singabantu abamnyama wena wawuqhubeka impilo yakho inormal during all ama regulations we-lockdown. That is wrong. Ngabe uyideclare le mali engaka na iParliament ukuthi wena unemali engaka uyifuyile eplazini lakho as a president ofungile wathi wena uzomela izwe laseNingizimu Afrika futhi uzohlonipha umthethosisekelo. Le mali engaka etholakala eplazini lakho ngabe wayifungela yini phana na wayideclare na ukuthi by the way I got this amount so much and I got this ekhona. Awazi kwenza lokho Ramaphosa. Ngaphezu kwalokho a code of ethic yaseParliament, umthetho waseParliament olawula amalunga eParliament ngokuziphatha. Buka nje abangakanani abantu abawuhloniphile lo mthetho when weyiphula yonke lo mthetho. Uyakhumbula Ramaphosa ukuthi isifungo sakho seParliament lapho uthi help me God khona njengomongameli ufungiswa amajaji. Kuyicala ukuphula umthetho weParliament ungadisclose izinto onazo, ungadisclose izinto ozenzayo ube operational ngokwebhizinisi uphinde uyomemezela futhi emphakathini ukuthi wena uyaqhubeka nebhizinisi lakho ngoba that is called a conflict of interest. Awukwazi ukuba umongameli ngapha uphinde uyoba usomabhizinisi ngoba labo bantu bazokusaba njengomongameli so that business will not operate fairly. That is wrong Ramaphosa. I'm dealing with you today, President. Okunye futhi okulandelayo kuyicala ukuthi i-ANC as the biggest organization, as the longest serving organization in the continent of Africa, yonke operation yawo nendlela abenza ngayo bona wena bangakwazi ukubizela emthethweni wabo kwikomiti labo elikwazi uqondisa igwegwe labo ikomiti le-ANC ukuthi bakubizele kulona bazokubuza ngalezo zinto ukuthi uphula umthetho we-organization, uphula umthetho weParliament, uphula umthetho wezwe ukuthi ungareport crime, you also a criminal if you don't report crime. And uphula umthetho we-lockdown kuyiqala khona lokho, uphula umthetho wenhlangano ye-ANC kuyiqala khona lokho, ukuphula umthetho wekomiti le-ANC kuyiqala khona lokho, ukungahloniphi i-society of South Africa at large kuyiqala khona lokho. Mangaka amacala oswenzile Ramaphosa, mangaka amacala oswenzile president wethu eNingizimu Afrika. Utshelwa nina thina siyalingana nawe ngokwezinga umongameli nami ngomongameli. Ngiyakubonisa la ukuthi the solution here is for you to resign. Into yenzile utholakala uxosha umkhwebane, umxosheleni umkhwebane ephenya wena. Usho ukuthini ngokuthi uma usuphendula kwesibili usuphendula useParliament bekubuza ngephalaphala wathini wena na Ramaphosa wathi cha bobo lelo daba cala singalithindi lusezandleni zomthetho ngoba usuwazi ukuthi usezandleni zobhululu bakho zabantu abadeploye wena abantu bawena. You are such a dictator, you are a corrupt person, you are a person who destroying our own country, destroying our economy. You are a bad luck president, you are a full president, you are an ugly president, you are everything that is bad in this country that ever existed. We hate you. We hate you at the fullest capacity. And if you have seen what happened in Sri Lanka and what happened in Sri Lanka, it will happen in South Africa. If you are going to kill us, you must kill us right now. I hate you, Ramaphosa, and I hate the conduct that you are doing, the way you are behaving, the way you are selling the propaganda. You are selling the propaganda with the people of South Africa. We want economy. We don't want grant. We want to own the economy. We don't want grant. We are not stupid. How many young people that are even behind us, who want to lead this country, who want to be the future of this country, while you are destroying it? Can you please leave us in peace? The whole South Africa must in prayer
ask this man to leave us alone and to ask this man to step down right now, because you are the worst than de Klerk, Porter, and everyone that have dictated us, that have destroyed this country. You are worse than everyone. Uhamba ulala emngcwabeni yeingane zizifetshwaleni shembe uzolala lapho ulale ungabe wena uba hands on kwi future generation. Awumxosha ucela uhambe ethuka belungu lapha belwa nodlame lwase Cape Town belungisa izimo. Yabona belungisa izimo ezenzekile laphana, kodwa ucela ukwazi ukubathula, ukwazi ukuba angry, unama feelings, ungqongqoshe nama feelings. Awumxoshi icabinet yakhe inyakazo wena nje ithule ngoba you want to satisfy everyone. You are so stupid, you think we don't see. You think you don't see. How many of us who see how stupid you are and how wrongful you are? Something applies. Ngithi mina kalalela ngawe baba. Ramaphosa sicela ushiye ngokuthula. Into ezokwenzeka ngithi mina everyone in South Africa #Cyril Ramaphosa must go. Ngoba uyena operator media, uyena operate laba belungu abasikhungethe abaphethe economy, abacontroller yonke lento le, uyena abaphethe. Ngicela asihambele ngokukhulu ukuthula. Ngiyacela nje kanza kwethu. Mina ngisabi lutho futhi ngibesabe kwa into Ramaphosa lwaka ngibesabe. The next address that I'm going to make leyo ngaphandle kwaliphala le eLimpopo. Ngiyokhuluma na aliphala qobo lwami nomvuleni icala lapho le police station. Usazi ukuthi ubani ohead usazi in this country. Lo muntu la kavulelwe icala ukuba umoyane lona enigijima na inkatha nihlanu nyanjawu kumxosha ngoba umuntu meke waqala nje ukhombisa ukuthi ngathi uyayibona into wrong yenzakalayo shema nimbophe. I-wrong le nto leyo. Ramaphosa ni wrong. Kodwa ngicabanga ukuthi umphakathi awuboni, uyabona umphakathi. Siyabona, okay, don't worry guys. Gentlemen, okay, fine guys. Can you tell in advance all stupid and foolishness mistake you do, we do see. Just we are quiet and we don't have a platform to talk about it, but we are not stupid. We are smart enough to see it. Can I tell you in advance? Guys. Siyabona lalela yonke amasiko eniwenzayo siyawabona and siyithulele ukuthi nidla nodwa anisinakile ngicabanga ukuthi sifuna ama grant siyabona siyakubona konke ukuthi ngicabanga ukuthi siyiphuphu siyabona ukuthi sazi ukuthi into nje efuna nje amanestabu siyabona yonke lento enizayo siyayibona. We see all the stupid things, but we are quiet. Because we respect elders and we respect the constitution of this country and we respect the society at large. It's a sad history that happened in Sri Lanka. Now I can't wait ukuyobhukuda emahlambandlovu. Iphule yakho. Ngibhukude, iphule yami ngedwa ngiyacela kanti ukuthi yami ngedwa ngiphule. Yami ngedwa ngiphule ngiyobhukuda phakathi emahlambandlovu. Yebo. Asifuni into eyudlobongela neyimpi kulelizwe. Asifuni. Ngakho sicela ukuthi yonke into yenzeke in peace.